Isigcina magugu iHector Peterson Museum ese-Orlando West isingathe inkulumo mpendulwano phakathi kwezizukulwane ezihlukene namuhla ngezithuba zasekuseni njengendlela yokukhumbula umbhikisho wabafundi baseSoweto owaziwa ngeSoweto Uprising wango-1976. Lolu hlelo luhlanganiseke labo ababehola abafundi, ababengothisha, amalungu aqavile omphakathi kanye nemindeni yalabo abathintekayo ukubheka amalungelo ezomnotho namagugu. Izikhulumike zosuku zithi umlando kaJune 16 kufanele uhlale ugciniwe kubeke kuqhutshekwa nokubheka inqubekela phambili kusukela ngo-1976 kuze kube manje kungakhohlokali nokubhekwa kweyinselele ezikhungethe intsha yanamuhla. Babeke sebegcizelela ukuthi ukuvikelwa kwalomlando kufanele kuhambisane nokuthuthukisa intsha ukuze ke izoba ingxenye ekuhlelweni kwekusasa lalelizwe. Njengoba seliseduze usuku lokubungazwa kwentsha kuleli phecelezi Youth Day, imicimbi kanye nezingxoxo ezindlalela lolusuku seziqalile ukufundisa kabanzi intsha ngokubaluleka kwalo. iHector Peterson Museum ibambe ingxoxo nentsha, umphakathi kanye nalabo abasadla anhlamvana abathinteka kwisibhicongo sangoJune 16, 1976. Abebekhona bathi ke le micimbi yokubungaza minyaka yonke isiza kuphi njengoba isimo sibheda ukudlula esakuqala. Kukhona okuright okubonakala kwenzekile but kuningi futhi okurong. Yesikhathi ngabe siyajabula ukuthi okay, we might have lost our people, parents and everything else. At least bekhona into esipholishayo but ukwenzakala ngaphandle yabona kubheda kangakanani. Why did you have to sibleed, sifelwe, singxoleka like sibe crippled ngoba silimana indlela is different? Why? You know why? Because akubi ngcono kuba worse. I must say honestly, compared to manje, that education is better. Honestly, we must say we struggled, we fought for liberation, which kube free, and the students wanted to be put at par nabangane babo, their counterparts in Africa, their counterparts, they wanted to be head and shoulder with others. And that can only be achieved through education. But our government lowered the standard of education. Khona manjalo kube sekunxuswa imiphakathi ukuba ibe yimbumba ukufukula izwe. And there's another term I don't understand where they say the people shall govern. But masimacha sithi asafuna abantu ababulela abantwana bethu kuthiwa sithatha umthetho ezandleni. What does the people shall govern stand for? If government hasn't done it, abantwana abethu. Community organizations should be the people pushing it. Churches should be the people saying to parents, to children, be organized in Zandlook. Just organize them for building themselves. They can't secure it by themselves. The society has to help them to secure their future. We have to work together towards they are amongst themselves. Leaders are going to emerge who will come with solutions to the current problems. Isibhicongo sango-1976 kwakuwumbhikisho owawuholwa izingane zesikole zendlu emnyama ziphikisana nokubekwa kwesibhunu uhulumeni wobandlululo njengolwimi lokufundisa ezikoleni zabamnyama. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngise-Orlando West.